Lesigeza indaba zo-1KZN TV ifundelo samukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli naze ihamba phambili usuku namhlanje. Kukhunjulwe indlovukazi yamaZulu ele-ACDP lithi kuningi okonakele kulelizwe kanti i-IFP inethemba ngokunqoba kwelikaMthaniya. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo sikaMntanenkosi uNdlunkulu Mathombi Dlamini Zulu esigodlweni kwakhangela amankengane kwanongoma amabutho mama nezitombi kanjalo namabandla ezenkolo ahlukene babe yingxenye yalesi sikhumbuzo. Uqhubekeke ngempumelelo umcimbi esikhumbuzo sendlovukazi yamaZulu uNdlunkulu Mathombi Dlamini Zulu esibanjeleke esigodlweni sesilo kwakhangela amankengane kwanongoma kuzokhumuleka ukuthi uMntanenkosi ukhothame ngemuva kwezinsuku nje kubikwe ukuthi ke ulaliswe esibhedlela ngemuva kwamasonto ambalwa nje kungcwatshwe uMdlokombane. Isilo uzolithini ukhothame ngoMarch 12 eneminyaka engu-72 ngemuva kokubusa keminyaka engama-50 kulandela kokuxina ukugula okuhlobene nesifo sikashukela. Isikhulumeko ezahlukene sishiyelane inkundla sikhuluma ngemisebenzi emihle endlovukazi omakhelwane abazukulu kanjalo noNdlunkulu Kamafu. Namuhla sizokhumbula uMntanenkosi. Ngathi sonke isikhathi masicabanga yena ngicabanga umuntu abebathanda abantu. She was very big on mental health as well. uMntanenkosi had a soft spot for abantu who had mental issues abebathanda. She was sit with them from ekuseni till the evening. Amazinyana ngamfakazela. She would have the best time with them. Ahlole nabodokotela ukuthi are they getting the proper treatment? Are they okay? She was an amazing woman. Makulabani bayamazi uMntanenkosi ukuthi she had a very big heart. She was amazing. At the same time, abekuthanda ukuhleka. So labekakhona khona kwahlezi ngemahlaya, sasihlezi sihleka. Kodwa at the same time, inhlonipho ehamba phambili. uMntanenkosi abesifundisa okuningi abengavani nelivila. If you are lazy, you are not going to be in her presence. As I stand here, I am filled with both sorrow and gratitude. Sorrow because we have lost a guiding light, and gratitude because we were blessed to have her in our lives. Nkosi was more than just a member of our family. She was a cornerstone of our family, a beacon of kindness and a paragon of grace. Her impact on our lives is immeasurable, and her legacy is one of love, generosity and unwavering strength. Amazinyane Silo athi uMntanenkosi azomkhumbula ngezifundiso zakhe akekho komunye okwazi ukuthi avale isikhala sakhe njengoba ephinde ekhuthaza abantu ukuthi ke basiqalela amabhizinisi futhi ephinde eqhakambisa amalungelo abantu besifazane. Celebrating a life dedicated to immense kindness in remembrance of Queen Mathombi Dlamini Zulu. Albert Einstein said, "Strange is our situation here on earth. Each of us comes for a short visit, not knowing why. Yet sometimes seeming to divine a purpose. From the standpoint of a daily life, however, there is one thing we do know, that man is here for the sake of other man. Above all these, upon whose smiles and well-being our own happiness depends." Dear Mother Ndlovukazi, a pillar of strength, a guiding light, an anchor of tradition values, a mentor and a mother not only to her children, but to the Zulu nation. She encouraged women to start their own business, develop their own skills, participate in income-generating activities. For this not only helps to elevate poverty, but also enhances the status, autonomy of women within their communities. Ndlovukazi also played a pivotal role in advocating for women's rights and gender equality. While respecting traditional values, she promoted the right to educate, healthcare, decision-making power, leading by example and speaking out against gender-based
discrimination. Inkosi kwaphinda ngene inkosi uZuzifa Buthelezi uthi kumntana enkosi bewumama wesizwe uqotho obenothando labantu bakhe kanti ke lamazwi afakazeleke na inkosi kwaKhumalo eSwatini. Size lapha kuzokhumbula umntana enkosi ngeqhaza lakhe elikhulu kwaZulu ukuba asibhekele ingonyama ebambisana nabanye odlunkulu omkaNkosi. Siyabonga. Umntana enkosi wathi wayejatuliswa aneliswa kakhulu ukuthi wayesekelisilo savuselela umhlanga ukweshwama isivuno umkhosi wamagano. Umntana enkosi wathi lezitombi esezike zahlatshwa yiva mazinikezwe umgomo okuyothi uma zifezile zinconywe kube khona okuhle okugujwa ngazo. Nathi namhla simela sitobonga sitosingatha imisebenzi yaNdungulumandlovu lowalwa kulwa lokuhle kwaze kwaba sekugcineni. Umntwana enkosi uManvombi akasuye nje welikhuhleko kodwa na umnaka bongwenyama uSwati wesithathu lokhona kusasa. Leli bandla leli laseSwatini likhishwe ingozi uSwazi omnyama kulabantu isithiyo lemhlophe ngokwethule mangamadlozi umvevo wake siwasesasen longahlali phasi omsabathini sithunywa uyeke lokuthi kasike lapho ngosi ngekuthi umntwana enkosi uManvombi wathi nakaphuma eSwatini eTakazulu ingwenyama sobhuzi yathi hamba uyongakhela kukhoti lokuhle kaZulu. Wafikela wayenda njengokube lemendwe dathunywe yona inkosi. Wayenda noma sekuhlethe umnakabo esitulweni waqhubeka waba yiambassador lehle. Ungako namhla Zulu neMaswati kuyinto. uNdlunkulu Gwabini ongumama wesile sesabuza esebonga izihambele besihambele nomcimbi onxuse abefundisi bezonkolo ukuthi ke bakhulekele ukubuyisana kubantwana baseNdlunkulu. Uke kwaba nomhlangano lapha ya kwabafundisi bakithi bezothandazela iNdlunkulu neNdlunkulu yayikhona. Basebebuza ukuthi okuyikhona ngempela esingathi sikuthandaza lengqo thina njengeNdlunkulu yini esifisayo. Ngasukuma-ke ngathi esifisayo ukuthi kuthandazelwe ngqo ukubuyisana. iNdlunkulu inkulu kakhulu kodwa sibona ithehliphliphu. Kodwa nina njengabafundisi nathi njengeNdlunkulu uqobo asikukhulekeleke lokhu. Ngiyamcela-ke nani bafundisi sikhulekele ukuthi sibuyisane. Lo mcimbi ke ubuhlonisho ubukhosi baseSwatini, ubukhosi bakwaNdebele, amakhosi aseNdlunkulu, omama nezitombi, ibutho kanye nomphakathi. Umengameli weqembu lamakholi ACDP uKenneth Meshu uqhubeke umkhankaso weqembu esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba ke eqala eThekwini waphinde wahambela nasempangeni unqanqa amavoti. Amaqembu amaningi abonakala ke engena eshintshana kulesi sifundazwe ukuzonqanqa amavoti. Amaqembu amaningi ezepolitiki abonakala ethutheleka esifundazweni KwaZulu-Natal ezonqinqa amavoti. Kanjalo neqembu lezepolitiki lamakholwa ACDP alisalanga ngaphandle njengoba umengameli waleli qembu ihambele enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal empangeni uzonqenqa amavoti. Umfundisi uKenneth Meshu uthi kubalekile ukuthi basebenze kakhulu kulesifundazwe njobe emaningi amaqembu azokhala ngaphansi njoba kungenela kulolu khetho lwesikhombisa. Well, definitely there is no chance ukuthi ACDP lose members of parliament. We are not going to lose any member. Siyokhula, we are going to increase our numbers, and that is why we are looking forward ukuthi siyabuyela parliament, and we want to be part of the government. Definitely. Umesho uthi bazoqhubeka ngokukhula eParliament likazwelonke futhi uyazethemba ukuthi bazobuyela kuleli parliament. Well, IEC has done well so far.
Now we are hearing challenges akhona, but we hope ukuthi baswalungisa wonke, because in the past they've done well, and we expect to go even this time bazolungisa onke amaphutha akhona. Leli qembu likholwa ukuthi ukuphasiswa komthetho we-NHI phecelezi okuwumthetho womshwalense wezempilo kuyinto abangahambisani nayo, futhi nakho lokuthi umengameli walelizwe uCyril Ramaphosa uzama ukuqoqa amaphuzu ezepolitiki ukuze akwazi ukuthola amavoti amaningi njengoba kubhekwe okhethenwi. Umesho uthi lolu hlelo alizange lisebenze nakumazwe afana neCanada. No, we are very disappointed because President uyazi ukuthi there is no money. Good manje, if you promise abantu you can just walk into any clinic, any hospital, I want my right, I want free services. It's just not possible. You cannot offer free service to everybody. Somebody must pay. And if government does not have money to pay, then we are going to have a problem. So NHI bill, obviously now it's an act because the president has signed it. We are very disappointed that thing's not going to work. Even overseas, we are told that in Canada, it's failing. Okay, and Canada has more money and taxpayers than South Africa. South African taxpayers, more or less 10%. People who are giving money that is tangible, money that you can use to meet services of people. So the number of people who are paying tax in South Africa is very, very low. Amalungu aleli qembu asuka ezinhlakeni ezahlukene kwisifundazwe KwaZulu-Natal abephume ngobuningi bawo ukuzothamela inkulumo kaMengameli. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Uyaqhubeka kumkhankaso okhetho lukazwelonke weqembu le-IFP njengoba kuhlalwa leli qembu KwaZulu-Natal ogaqeleke isikhundla sobundunankulu uThami Ntuli ebehambeleke umbuthano waleli qembu obukwamampumza eMgungundlovu. I-IFP isebenzise lo mbuthano ukunxanxa abalandeli bayo ukuba baphume ngezinkani mhla zingama-29 kulonyanga ukuyoyivotela. Usihlalo weqembu le-IFP KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthembise abalandeli be-IFP ukuthi leli qembu lizoshintsha okuningi uma lingena emandleni. Kokunye uNtuli uthi bazoyixazulula inkinga yodaba oluthinta imali exhasa abafundi ezikhungweni zemfundo ephakeme okuyi-NSFAS. Sinomsebenzi omqoka omele siwenze ukuthumisa umnotho wasemalokishini nasey'ndaweni zasemakhaya. Akumele iy'ndawo zalapha zibe nobugebengu noma kumele zaziwe ukuthi indawo lapho na uhwebo luhamba phambili. Ubugebengu kumele kube yinto yesikhathi esedlule emangena thina kuhulumeni. Indawo ezakhelwe eMgungundlovu kumele zaziwe njengezindawo zezolimo nemikhiqizo yobisi, dairy products. Isimo sezulu salapha sihle kakhulu ukuba abantu bafuye futhi batshale. Ngakho uhlelo lokubuyiselwa komhlaba abantu liyohle zibalulekile kakhulu kuthina. Sesinqume ukuba uma singena emandleni sibaphuca abantu ukufika umnotho emakhaya nasemalokishini. Laba sebathatha ama-spaza shops siwabuyisele abantu bendawo. Siphinde sibuyisele uhlelo lokuholela impesheni emalokishini nasemakhaya ukuze ukwazi ungaphumi emakhaya. Abantu bakithi kumele basebenze, hayi bahlale emakhaya bengasebenzi. Eqhubeka uMphemba uthi abekho abantu abazokwenza iqembu libuyele emandleni ngaphandle kwabalandeli balo. Ngesikhathi becomrade nina lapha eMsunduzi enhle phansi ningasakhuthalela ungena umuzi nomuzi niqonde ukuthi senzakalazweni. Wehle kwesekwa kwethu lapha eMgungundlovu. Salahlekelwa isifundazwe lesaKwaZulu-Natal. Manje uma sikhuluma lenkulumo incebe yenkosi elisho layo unqoba kwenkatha isifunda saKwaZulu-Natal. Fanele yazi ukuthi isekelo sayo ukuthi nina nizowenzani kusuka namhlanje maniyele emakhaya. Kanti uveze ukuthi inhloso yokuletha umbuthano wabo eMgungundlovu ingoba iyona nhlokodolobha
sekuphela iminyaka engaphezulu kwekhulu yaziwa ngokuthi ikomkhulu lesifundazwe ukuthi inhloko yedolobha eKwaZulu-Natal. Kodwa le ndawo futhi uma niyibheka kahle isilele emuva kakhulu kwezomnotho. Akumele ngabe uma ungena edolobheni lalapha eMaritzburg ufika iphathwe imkhukhu nentsha edla iwuma. Akufanele uma ufika la eMaritzburg ufika kungekho umshamanzi abantu bengathi umshamanzi. Akufanele uma ufika la eMaritzburg ufika idolobha lingcolile linuka. Akufanele Ezindabeni ze1 KZN TV nginguNkosinathi Ngcobo eMgungundlovu. Asithi shelele etolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele ubukeleke indaba ze1 KZN TV nazi ihlokwana kuyizona ehamba phambili. Kukhunjulwe indlovukazi yamaZulu ele-ACDP lithi kuningi okonakele kulelizwe kanti IFP inethemba ngokunqoba kwelikamthaniya. Njengoba ngemhla zili-18 umhlaba wonke usuke ubungaza-ke izindawo zokugcina amagugu phecelezi museums ungqongqoshe-ke womnyango wezamaciko namasiko esifundazweni udluliseleke ngokusemthethweni isigcina amagugu ikwaDukuza Museum. Lesi sakhiwo-ke sidle imali elinganiselwe ku-25 million amarandi. Kugqugquzelwe imfundo kanye nokucwaninga ngesikhathi kubungazwa indawo ezigcina amagugu. Ekhuluma nabezindaba ungqongqoshe womnyango wezobuciko namasiko esifundazweni uthi-ke indawo eyifuze lena kangamele zithathwe njengezokugcina umlando kuphela kepha kumele isetshenziselwe ukuthakela ulwazi. Ingqikithi enkulu yalonyaka ithi education and research kusho ukuthi imuseum yethu akusiyo nje indawo la esibeka khona umlando kodwa indawo la esihamba khona siyofunda ngomlando sibe nolwazi oluzosisiza empilweni nokwazi ukuthi siqhamukaphi nemvelaphi yethu. Okwesibili lapho khona singenalo ulwazi siyakwazi ukuthi siye museum siphinde futhi sikwazi ukuthi sizothola ukuthi into esifuna ukuyazi noma umlando wethu usukaphi uyaphi. Ilokho kuyosigcina especially manje njengoba si-celebrate i-Africa Month ngoMay okusigcina siyithina njengama-Afrika. Indleko zokwakhiwa kwalesi gcina amagugu ziqhamuke kumasipala wakwaDukuza kanye nomnyango kanti kudle imali ebalelwa ku-26 million amarandi. Le ndawo kulindeleke ukuba ihehe ivakashi ebeyigcina ngokuhambela indawo yaseBhalitho kuphela. Lana umuseum wethu kube nemali engango-26 million esebenze khona. Kukhona la ngaphakathi indawo ezolekelela ngokweze kuvakasha i-tourism office elizobe likhona. Kube-ke into zomuseum ezisitshengisa ngomlando wethu, kube nane reference library la khona sizokwazi ukufunda khona sithola ulwazi ngezinto ezithinta umlando wethu. Indawo yakwaDukuza inothe ngomlando kwazise idlinza laloyo owabumba isizwe samaZulu inkosi uShaka likuye le ndawo kanti kunxuswe umphakathi ukuba ukhuthalele ukuvakashela indawo ezifuze lezi. Indawo yakwaDukuza i-rich emlandweni sika kwabalwa ukuthi lana kukhona idlinza lenkosi uShaka. Kunabanye abaholi abaqavile noma beqavile abaqhamuka la endaweni yakwaDukuza. Encathi leyo museum uzobalekelela abantwana kakhulu ekutheni bakwazi ukuthi la bezothola umlando nalezinto ezithinta amagugu eziphathelene nendawo yakwaDukuza. Kodwa-ke sigcizele futhi ukuthi kungathathwa njengokuthi loba kuvulwe umuseum kuzoba owabantwana besikole kuphela ibona kuphela abazoza la. Silindele ukuthi nabantu abadala beze bazofunda ngezinto ezithinta umlando walendawo yakwaDukuza. Endabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngesithekweni. Ungqongqoshe wezezimali esifundazweni KwaZulu-Natal uPeggy Nkonyeni uthi-ke into abayibeke eqhulwini ukuthi-ke iminyango kahulumeni iyisebenzise ngendlela imali yabelwe yona. Ekhuluma-ke nethimba lezindaba uNkonyeni uveze ukuthi-ke abantu kumele bakuqonde ukuthi-ke kunesihlelo eziningi ezikhona bangazilandela uma-ke befuna ukusizakala kwezamabhizinisi. Umnyango wezimali esifundazweni KwaZulu-Natal usingathi imbizo emphakathini wasesikhaleni kuWard 14 lapho buzoqwashisa khona umphakathi ngezinhlelo eziningi ezikhona kwiminyango eyahlukene. Phakathi kwezinye zezinhlelo ezibaluliwe umkhakha wezolimo kanjalo nezinhlelo zakhona.
abantu bahlala emakhaya abekho ezikoleni ngoba abaqonde kahle ngama programs ka NSFAS abaqonde ngama programs akhona kulama department nje la wethu nje akhona ku province yaKwaZulu-Natal such that bengizwa bekwenziwa ipresentation ngama programs akwa Department of Agriculture babaza ngendlela ukuthi uyabona ukuthi information abayidingayo kodwa abangayazi leyo information ingakho nje silethe ama government departments ayinqwaba khona u Department of Environmental Affairs khona i Department of Home Affairs khona i consultant yakwa mining ezobe batshela nge mining industry ngoba previously I was very critical of the fact that a University of Zululand they should be offering mining modules with curriculum offerings wabo, but they are not doing that. Ungqongqoshe lomnyango uPeggy Nkonyeni uthi njengomnyango benza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuthi iminyango kahulumeni isebenzisa ngendlela imali eyabelwe yona ukuhlinzeka umphakathi ngezinsiza. Njenge Department of Finance and Treasury sigada kwakhona lokho ukuthi lokho abakushilo khona le ncwadi esibiza ngeGreen Book esikhipha njalo ngonyaka la ama departments asuke ethi thina kulonyaka si Department of Health so akama clinical 6 si Department of Economic Development so support ama business awu 20 mhlambe ngemali kangaka silandelela lokho ke njengomnyango wakwa Treasury bakwenza yini lokho okureflectwa lapha kule Green Book. Umphakathi wakule ndawo uphinde wathola ithuba okanye usizo kwizihlaka zikahulumeni ezahlukene ezifana nomnyango wezasekhaya, umnyango wezempilo kanye neminye eminingi. Ezindabeni zikaKZN TV kubika uThabani Maphumulo esikhaleni. Amaphoyisa kwaMashu athi ke sinyukile isibalo sabaxhasi bemikhankaso yabo yokuhlinzeka ngemsubela pheceleza amapheds esikoleni lokhu kuvele ngesikhathi izikole zakwaMashu zenza umcimbi wokubonga bonke ababamba ke iqhaza kulolu hlelo lokunikelela izikole ngezinto ezahlukene esisiza abafundi. Lo mkhankaso ongaphansi kwesiqubulo esithi sikhona uhlanganisa izinhlaka ezahlukene zezokuphepha kanye nosomabhizinisi bakwaMashu. Size lana eJohn Dube sibambisane somabhizinisi mina ngivela total manager size la eJohn Dube ngoba sibona isidingo ukuthi asizo donate kuyingane eyiswele eyithola ingane ezinenkinga namaphed so I drive lena siyenzayo every month asiqali manje siqale from 2021 si busy si donate from izikole zonke namhlanje kodwa siyaqala ukufika lesi sikole kodwa sihambela zonke izikole. Abafundi bathi kuyabasiza ukuhlinzekwa ngamaqebelengwana. Kusiza kakhulu ngoba abanye abazali emndenini eminingi abanayo imali yokuba ba-affordele ingane zabo amaphed so bagcine sebengezi ezikoleni ngenxa yokuthi abanayo into abangayifaka emaphentini. Then ke la esikoleni nalabantu abasixhasayo ngale program basiza lezi ingane ekuthenini ukuba ikwazi ukufila zisafe la esikoleni ziphinde futhi ikwazi ukucela amaphed la esikoleni zazi ukuthi ngezi zeyijudge umuntu ziphinde futhi sihambe nazo emakuba zize esikoleni sezinayite bazoyifaka ngaphansi emaphentini so iyasiza kakhulu ukuze sokwazi ukuqhubeka nokufunda kwethu. Ongumhleli walomkhankaso uthi sinyukile isibalo sosomabhizinisi abafaka isandla. Siyabonga lolu hlelo ukuthi nikwazi ukuthi nisilekelele asathola amapheds kuphela sesithola nama-toilet roll namaphalishi nokuningi nje osomabhizinisi abasithethela khona namalungu omphakathi kuyasijabulisa kakhulu. Yes sizoqhubeka nje sesinama sponsors asesponsorishela inyanga nenyanga la esikwazi ukuhlukanisela khona izikole sebejwayele ukusinikeza nga250 sesihambisela ama high school 50-50-50 nale esinye sport sinikeze 50-50-50 so ngalolo sizo shuthi sesiyakwazi ukuyicoverisha zonke ama high school around thina naseduze kwethu. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV ku channel 261 ngekwaMashu eThekwini. Asiphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukeli usabukela indaba ze1KZN TV nazi ke obekuyihlokona ebekuyizona behamba phambili. Kukhunjulwe indlovukazi yamaZulu ele-ACDP lithi kuningi okonakele kulelizwe kanti IFP inethemba ngokunqoba kwelikaMthaniya. Ake sibheke ngosini yezomnotho.
Izimakethe ke zivale irandi lu-18.18 maqhathiswa nedola semelika libo-19.74 maqhathiswa ne-euro libo-23.01 maqhathiswa nopondo waseBrithani. Igolide lona lu-$2,384.71 i-ounce. Uwele ongahlizwe wona u-$83.27 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ushaka isifuba umqeqeshi Morocco Swallows uMusa Nyatama ngethimba lakhe elibunjwe ngabalolongi abasebasha kodwa ke lisethubeni lokuhlenga okwesibili ezembeni elinye lamaqembu athathwa ke njenganomlando omude ebholeni laseNingizimu Afrika. ISwallows imangaze iningi ngesikhathi iqumba phansi Stellenbosch FC ngamagoli 2-0 emidlalweni ye-DStv Premiership ngomgqibelo eDobsonville Stadium eSoweto. Ngalomphumela ke iDube Bates yayizange ke igcine ngokuqinisa amathuba ayo okuvikela izembe kodwa ke iphazamise izifiso Stelis zokuqeda ke isizini ingelinye lamaqembu azoya kwi-CAF Champions League. Nasi isimo sezulu esikalendeleka. Bukelike ziyaguqa bese kuphathele zona usuna namhlanje nanana ke sesiyohlangana futhi masiphinde sihlangana bazobe khona ozabethu beyibambile nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile